Ngizojahe jabule makuthiwa sisesukwini lokuzalwa kwendaba enkulu anganomcabanga le yakhe. Kodwa ngikho lapho.
umkhokheli wakuphi nendawo? Umkhokheli lo masiqale kule ndawo zonke umkhokheli uzawula iseneni yasemzini wakhe. Uzalwa e-Eastern Cape kwindawo ekuthiwa kuse-Willowvale kwaSityatha eMatolweni. So ngumkhokheli uzawula okanye uthi umkhokheli uMamntolo uyazikhethela. Amen. Okay, umkhokheli uzawula uMamntolo. Yeah. Okay, kezwakala. Sikephi umshumayeli ubani lengimbonayo? Umshumayeli uMbombo la baba Cape Town enkanyisweni Canberra. Ikapa ikapa le. Kapa nama. Iwulizi yobuNazaretha, ulwethu abakhokheli. Okushaya isandaneza namba ibuka njengewulwethu. Wena igola ke ekapa nandizibuka njengewulizi. Amakhawula intombazane yakajojisa ngumajojisa. Umshumayeli lamula ke lo emvuselelweni tempeli. Sikhona la endaweni yase Western Cape. Sebesibangela umsindo ke omuhle kodwa. Lo msindo ngabe kwenzakalani la? lo msindo kalokho apha sizojabula sizovuyisana nalento sizovuyisana noba kuNazaretha. Yeah. Ngoba lokho abanye bethu ngoyayiqalwa lento babamkhulu eqala sasingekabikho singekazi ukuba khona futhi ngokuvuyisana noba kuNazaretha ke. Bazalwa nini uNazaretha? Baqala nini uNazaretha? Ngo-1910 Celebrate iminyaka emingaki manje? 114 114 Ukuthi sebenomsindo ngesizazwana sokuyesiqhubeka kodwa sikutholile okuncane. sikholwa okuncane amen. Amen. Namhlanje silapha emzini omkhulu wenkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu. Sigubha namhlanje usuku olukhulu lokufika kobuNazaretha. Inkosi umqalo wendlela efika ngo-1910 kufika izwi lokuba aphathe ubukhosi basezulwini nasemhlabeni. Abe uNkulunkulu njengoba uNkulunkulu wethu siyamlandela. SiyamaNazaretha ayingcwele sithokozile singakhathali ukuthi ubani uthini. Yeah, indaba enkulu kakhulu. Baba kuyezwakala ke egcineni ke njoba nila eKapa kuba bese Tafelkop nizenzela uKhisimusi. Kusho ukuthini lokho noma wonke umuntu la ekhona kumele agubhe ngalolu suku noma kukanjani? Wonke omaNazaretha ukuthi useZimbabwe, useMozambique, use-Eastern Cape, useSwatini, useGauteng. Lolu suku lusuku lukaKhisimusi ukuthi amaNazaretha ajabulele ukufika kobuNazaretha. uKhisimusi njengoba ama-slums nawo anoKhisimusi wawo. Lezi zinto zabo kuthiwa ngoRamadan. Sube be-enjoya into zoKhisimusi wabo. Thina manje sisikhathi sokuthi sijabule. Indaba yodi kaDisemba yokuthi yi-25 ama-Christians sube ejabulela for owabo. Thina owethu singamaNazaretha ngulo. Hawu senethi ngiyabonga baba. Amen baba. Senethi naseKapa kunjalo. Hawu bakube njalo yonke indawo. Amen. Njengoba silana njena sizojabulela usuku lokuzalwa kobuNazaretha. kobuNazaretha which was 1910. Namhlanje silapha endaweni kaBaba uNyazi Lwezulu eplazini lakhe. Simenyiwe ngabashumayeli bethu nabakhokheli bethu ukuthi asizohlanganyela sibungazele usuku olukhulu kangalo inkosi yethu uGombeya. uGombeya oqala manje sekugombeya wesihlanu sibuyela. Sizojabulela lo suku namhlanje la singamaNazaretha wonke ase-Cape Town sihlangene. Kusho ukuthini ngoba phela ubaba useTafelkop sasesihlangana eKapa noma umuntu uhlangana le khona ithini procedure lo suku ngale? Ufana noKhisimusi lona ngoba imfanelo zonke bezifanele sidumele ezikababa njengoba kuthiwa ukuthi kuzala umntwana. Nekuzala umntwana ke kufuneka amakhemisi. Sesohambisile amakhemisi Tafelkop. Ukulungiselela thina nje siyadla namhlanje. Sesohambisile amakhemisi njengomthetho esufusile ukuthi lokho amakhimbi amanapkeni ngokusuka kwakudala sesohambisile eTafelkop. Singakwazanga ukuthumelele eTafelkop sithi ke ake sithenge noba into encane osida abancane sijabule ngalo suku. Amen. Okusho ukuthi nombani la ekhona angajabula kodwa angakhohlwa ukuthi inkosi iseTafelkop okufanele akwenze lapha angaphazana. Hayi kezwakala. Manje uthini uShembe ngobuNazaretha bakhe isifiso sakhe njoba kuzala yini ofisa ukuyikhumbuza amaNazaretha isifiso saShembe ngalobu Nazaretha bakhe noma ave ukumkhokhela ngaphezulu? Uthini uShembe ngalobuNazaretha? Isifiso saShembe ngobuNazaretha njoba zizala yini kumele hlale siyikhumbula ngesifiso saShembe ngobuNazaretha.
lo mnazaretha kufuneka bande njengezihlabathi zolwandle yonke indawo. Lo mnazaretha bande kuzokwenziwa amanazaretha ngoba ubhombela wekuhambele hamba yedwa ephethe ishumi wakhwela phezu kwentaba washaywa laphayana kwathiwa udlizibu zabantu. Ubhombela wakushiya kwabanye, wakushiya kwinkosi lakhe. Kwabonakala inkosi langa iyafuthisha iyafundisa abantu indoda. Wathiwa lo mnazaretha bande sokushunyelwa yithina manje njengoba mina ngiyelona ikhetshana mina ngwaseKZN akucaneke sibashumayeza abantu abangamazisha senzela kahle ngoba uNkulunkulu esimlandelayo kuyilona ukuthi wenza In the Benkulu. Namhlanje umhla ka-10 ubaba mkhulu esuke eNtabazwe efike eThekwini wehla estation eMsizini ngalolu suku lanamhlanje.
Injabulo. Abanga sazi ezi zindaba neba tela ngani ngiyababingelela ngizoqala ngabagcotshwa abanathi lapha ngize ngoba babadala noma nabo bonke abantu abakhona lapha ngibizwa kuthiwa kangikhulume okuncane engikwaziyo mhlawumbe neke ngakuzwayo ngabadala besixoxela ma indaba kaShembe ikhulunywa bayiqale ngo1910 kodwa ngiyakhumbula ngizwa abantu abadala bekhuluma ngeindaba engaphambidlana kwa1910 Injabulo. Kuthiwa kwakukhona indoda yakwamyeza. Le ndoda yakwamyeza yayingumfundisi eyinkonzweni. Kuthiwa yathi mayilele le ndoda kwase kufika umuntu kuye ephupheni. Ithi ngifuna usuke lapha enkonzweni okholwa khona. Ebese uyasuka uyakulelizwe laseNatali bese ufuka uyashumayela. Uthi kukhona uNkulunkulu ozozalo kwayingakofika ubhombela isitimela samampompo. Kuthiwa le ndoda yaphuma yathatha amashoba yabhinca ibheshu yafaka isinene. Yathi mayifika enkonzweni yayo yabantu ababe gqoka nje amasudi bebahle. Bathi yahlubuka le ndoda yathi cha kangihlubuki yathi kodwa khona izwi elishoyo kimi ukuthi khona uNkulunkulu ozofika emhlabeni. Kuthiwa le ndoda yaphuma yashumayela yashona ngapha kwaZulu kuthiwa lapha yafika khona yadlulela khona kwaba kusendaweni yangapha kwaZulu. Uthi babamkhuluma isefikile kulelizwe laseNatali emadodeni ahamba nayo kuthiwa kwathi mayihamba wayesezwakala ememeze ethi kanti kuphi. Kuthiwa kwathi makusenjalo beqhamuka sekuqhamuka isishingishane esabheka ngenye indlela wayesethi babamkhulu kubantu ahamba nabo lo muntu engimfunayo ungapha. Kuthiwa wahamba wazofika kule ndawo namhlanje kuthiwa isenkanyezini ilapho ile ndoda eyayibikezela ufika babamkhulu eyadlulela khona. Injabulo. Angeze ungena ke endabeni kaNobelungu inkosi inyanga yezulu mayikhuluma ngaye ithi kwathi naye lele wayengakofika ubabamkhulu. Wayesefika ethi ngifuna uhlale wena kanje ngiyoze ngifike kuwe ngikubhabhadise. Wayeseyilanda izingane zakhe zayikholwe kwenye inkolo.
zase ihlala lapho wayesethi khona uNkulunkulu engatshelwa ngayo ukuthi uzofika. Ithi inkosi inyanga yezulu babamkhulu wayeseThekwini owalandwa ingane yakashangase ngoba kwakhona emzini owumakhelwane wakhona eyayigula. Kanti nalapha wayesehamba eyolanda babamkhulu wayesefika endaweni yaseNanda. Uthi mayifika kuleyo ndawo yaseNanda wayesefika ephulula lo muntu ekufena yenako. Wayesezwe nebelungu ukuthi kukhona umuntu ofikile owenza imanga lapha ezansi kamakhelwane. Wayesethi awuthi ngihambe ngiyombona. Uthi mayifika uthi ngiyakhumbula umuntu enganitshela ngayo ukuthi uthe uNkulunkulu ngilele uzofika. Uye nokuthi owayesehambe yolanda izingane zakhe wathi sibhabhathise ngaleso sikhathi. Kamhla babamkhulu eyaphezulu kwentaba yizona lezi ingane noma talent ezayihlabelela zithi inkosi sikelela ubaba noma ezule entabeni. Injabulo. Namhlanje umhla ka10 ubabamkhulu esuka entabazwe efika eThekwini wehla estation eMsizini ngalolu suku lanamhlanje. Wathi mayifike esemsizini ngalolu suku lanamhlanje uthi wayesefika edinga wayesengazi ukuthi uzoshona phi uthi wayesehamba ebuza kubantu ukuthi yona yiphi indawo la eyayihlala abantu abafikayo base bemtshengisa ihostela. Wathi mayifika nemthwalo yakhe wayesefika ibukele indawo ukuthi kayimfanele. Wayesehambe yohlala ngaphansi kwesihlahla okwathi mayihlala phansi kwesihlahla evuka ephuma phandle ebuka ephinde ebuyelela lapha ngaphansi kwesihlahla ezolala khona. Waze wabonwa umama wakaMdluli ozala umvangeli uMdluli owagcina sesemaqadini. Uthi mayihleli lapha wayesedabuka lo mama esembona lo muntu kaNkulunkulu oloke evuka esihlahleni ehlala ethamela isigcaka ephinde ebuyele esihlahleni ekushoneni kwelanga. Wayesemdabukela wayeseya kuyena wayesembiza wayesecela ukumenzela itiye nokuya ngasethunjini wayesevuma ubabamkhulu. Lapha kuleli khaya kwakungabantu abasontwa abakholwayo. Yayisifika indoda kaMdluli wayise umakoti wakaMdluli eyamchazisela ubaba ukuthi cha kukhona le ndoda esiyithole engiyibone lapha yanivuka esihlahleni ngibe sengiyidabukela. Ithi thema ifika lapha ngiyibuza ukuthi ubani yayisingitshela ukuthi iwuShembe isuke ezweni lasenhla ithi thunywe uNkulunkulu kuba ishumayela izwi likaNkulunkulu. Mangabe iseyifikile ke le ndoda kaMdluli yayisihlala nayo ubabamkhulu kanti kuzoba nenkonzo enkulu emanzi imtoti. Yayisele ndoda yakaMdluli ithi ngoba wena kuthiwa umuntu kaNkulunkulu kunganjani ukuba sahambe siye emanzi imtoti ebese kufike lapho ke ubona abanye abefundisi wayesevuma babamkhulu. Base bephuza itiye kwasekudlukuhlwa wayesesuka babamkhulu wayesebuyela ngaphansi kwesihlahla lapho ehlala khona. Sase sidlule sasefika lolu suku ababenqume ngalo ukuthi bazohamba beya emanzi imtoti enkonzweni enkulu. Wayesehamba babamkhulu bathi mabefica basefica abafundisi ababebakhulu abafaka okhololo namajazi. Bathi mabefika wayesele ndoda kaMdluli introduce kulabefundisi labo. Base bevuma bathi hayi Shembe sizothi mabe inkonzo siqhubeka ebese sicela ukuba ukhulume nawe. Kwase bevuma wayesebe isiqala inkonzo base bethi sinoma Mr Shembe lapha sizocela siphathele inkonzo. Uthi oyathi mayisukuma into yasezulwini ithi vula ulimi umlomo kwathi uyakhuluma kwase kuvuka ibhodiyane befundisi bonke nokhololo baphansi kwathi abanezinto saseyikhuluma. Base beqala abantu bebona ukuthi kakusiyo umuntu lo esakhona ubabamkhulu lapho emsizini. Kuthiwa kwathi ngelinye ilanga emzini thizeni kwase kugula ingane emzini wakaNduli. Uthi igula lengane yayisigula isikhashana yayisidlule emhlabeni. Base beyibona lengane ukuthi isidlulile emhlabeni base beyithatha lengane bese beyisa enyangeni eyayikhona lapha eThekwini. Lalingakwakhwa iTheku ukuthi kuba amabhilidi kwakusakhiwa imizi yabantu. Mayi
bayithatha lengane base beyise enyangeni eyayikhona ekwakuthiwa nguphusheleya kaMdlezana. Mayifika enyangeni ithi eyibuka ithi lengane isedlulile emhlabeni. Yayisisuka lapho le ndoda eyinyanga ithi mangabe ningangikholwa ithi nyukelani lapha emzini womlungu uMakhoti. Njengoba sekuyisibhedlela uMakhoti kwakuyindlu yomlungu. Kuyisibongo somlungu. Yayisele ndoda ifika yomlungu beyiletha lengane bathi babe beyiletha wayisefika ethi umlungu isidlulile lengane inesikhathi esingakedlulile emhlabeni. Base bethi hambani lengane niyoyifihla ngoba isiyedlulile. Base beyithatha uma welengane wayeseyifaka emhlane wayeseyigoqa ngethawula kuyimbozo ukuthi abantu bangayiboni. Kuthiwa yathi mabezihamba izinto zabantu ngene kuthiwa zazehla ngako morning side kodwa kwakungakokube idolobha kwakusayimizi yabantu. Kuthiwa bamfica ubabamkhulu ehleli ngaphansi kwesihlahla sakhe. Kuthiwa wathi mabeqhamuka labo mama yayisisukuma into kaMayekisa yayisiqonda kibo. Yathi mabiqonda kibo yayisibabingelela kuqala base bevuma. Yathi babevuma yayisithi kodwa bathi kukhona onganiphethe kahle. Bathe he sibuya lapha kumlungu uMakhoti. Kuthiwa lengane esiyiphethe lapha emhlanje siyedlulile emhlabeni. Yayisithani iqaqa. Base beyiqaqa beyibeka phansi. Mabe beyibeka phansi lengane yayisithi into yasezulwini ivulelana amakhala yayisiphephetha. Yathi ivulena amehlo yayisiphephetha. Yayisivula amadlebe yayisiphephetha. Yathi mayivula umlomo iuphephetha yayisisuka ugqiba ihlala ingane. In the bank cooler. Kuthiwa indaba ezasuka eNtabaza zaya kweliphezulu zehla zajula zehlela emzini wamakhosi. Kwakuse emvoni phezu komfula umvoti. Lapho babamkhulu afika ashumayela khona izwi likaNkulunkulu. Mayishumayela izwi likaNkulunkulu base behlukana phakathi abantu. Bethi khona umuntu oshumayela ivangeli elingaziwa lapha. Abanye abantu lapha phakathi kwabo bathi akabulawe. Abanye bathi akayekwa ashumayela izwi likaNkulunkulu. Base bemthatha ubabamkhulu beyomqulisa icala phezu komfula umvoti. Ma ubabamkhulu behleli naye abantu behlukana ngembono base bethi laba abantu ukuze kuthatha isinqumo esifanele ngoba lelizwe selibuswa umthetho wamangisi ake sambeni sekusayitsheni kwafika kwanyiswa kusayitsheni manga lithola igama lakhe bathi uSargeant McIntyre abanye bathi uJohn McCain kodwa ngesizulu sithi uMaqhayi. In the bank cooler. Ngoba yayisosha yayisigaxa imigaqo yayisiphambanisa. Yayisinikela khona yayisithatha ihashi layo yayisinikela khona lapha phezu komfula umvoti lapho eyibambene khona ukuthi ubabamkhulu akabulawa. Abanye bathe cha akayekwa shumela izwi likaNkulunkulu. Kuthiwa kwathi mayiza indoda yomlungu iza lapho babamkhulu ehleli khona kwakuyindawo njengale endawo engemuva kwethu. Kuthiwa lathi hashi imali yahamba laselingena imlenze yayo yangaphambili yangemuva yayisingena igamanxa yayisihlala ngesifuba osihlabathini njengoba ade kubisha imoto. Kuthiwa yayisiya kwindaba yayibhungwa lapha yana ukuthi ubabamkhulu akabulawa. Kwase yonke attention yabantu yayisibuka le moto lelihashi lomlungu eselibhajiwe. Kuthiwa yayisihlala kwakukhona induna kwakuthiwa umcineka. Induna kwakuthiwa umcineka yayibhizi lapha itatazela eduze kwehashi lomlungu. Kuthiwa wayesethi ubabamkhulu wayesethi akenibizeni umcineka. Wayesebiza umcineka. Uthi wayesethi umcineka wathi hamba kulela bhunu ulitshela ukuthi ngithiyani bambisisa amatomu. Wayesebuza umcineka uthi kanjani nceke yenkosi ngoba leli hashi libhajiwe. Wathi ngithe hamba uyitshela ukuthi ibopha amatomu. Yayisihamba yayisifike le ndona yayisimtshela ukuthi sayitshela uthi inceke yenkosi bopha amatomu. Yayisiwabopha yayisibamba iqinisa le ndoda yomlungu. Uthi ubabamkhulu ehleli khona lapho uthi waphakamisa izandla wathi mayingaqeda ukuphakamisa izandla laseligquma ihashi laselingqabashiya. Uthi wayeka indlela ebheke kubabamkhulu wabuyela emuva usayitsheni wayesesinde kanjalo ubabamkhulu. Base bethi abantu niyabona lo muntu ukuthi kade ngithi akabulawe usesize kanjani.
In the bank cooler. Njengoba ngihlabelela le ngoma ethi abangazazi bezindaba, le ngoma yaqanjwa ezweni lakithi eMbumbulu lapha ubaba mkhulu afika khona yayingekho inkantolo yayisephayindani bethi bonke abantu mabe beshadelwa noma beshada behambe bephayindani uthi mayifika ubaba mkhulu uthi la uthi kohamba isikhathi kube khona imantshi inkantolo bonke abantu bakuleliza bayobhalisa kuyona bafika nampela isakho isikhona inkantolo yaseMbumbulu ayibonga inkosi. Amen. Akazi sekulungile isikhathi sinjani? Ngiyabonga. Hayibo hayi. Awu. Nje namjabule kakhulu. Ongajabulanga naye makajabule Nazareth. Akajabule naye ongajabulanga namhlanje ngoba njengoba sembethe ingubo nje labona benkosi. Ufika kobuNazareth. Bafika ngalosuku namhlanje ngo1910. Ubani sigqiba unyaka ka114 baniphazama. Ufanele sonwabe ngolusuku umhlaba wonke sinamaNazareth. Noba ngaba ukwephi indawo wenzani kodwa ujabule ngoba namhlanje ngoKhisimusi. Uba ngaba mhlawumbe usekhaya lakho unayo ukuthi uyohlangana nabangcwele osuku namhlanje ungayixhela igusha nidle ningifamily nonwabe. Ngoba namhlanje lusuku olukhulu lokufika kwaNkulunkulu wethu ungqo nothi uNkulunkulu nje umuntu athi xa eva engenayo imali yejuice endlini ahamba uthi nami ndiNkulunkulu lapha siphethe ungqothe ioriginal. So ke bantwana benkosi namhlanje kufuneka sijabule. Uba ngaba unemali ukuthi uzithengele ikeke uhambe uzithengele ikeke uNkulunkulu lona esimphetheyo thina kwafika izwi kuye ngo1910 ephi esentabazwe bake bathi abantu xa bethetha bathi hey ukhonza noShembe waseDurban. Hayi uShembe ngowezizwe zonke. Amen. uShembe wafika ilizwi kuye entabazwe lasifika ilizwi kuye limlawula wase ehamba ubaba elandele izwi. Hey maNazareth indaba enkulu indaba kaShembe. uShembe uthi asihloniphe. Mase ngifika kuleyo ndawo ngifika kwindawo athi uShembe njalo esiyala njalo ukuthi maNazareth asihloniphe ngoba lento asinike yona uShembe bantwana benkosi uthi isuka ifana neqanda kulula ukuthi isuka apha kuwe ungaphesi ngoba ungcwele abuphisi. Lamlawuli izwi uNkulunkulu wahamba wafika emampondweni mayifika emampondweni wase ufike uNkulunkulu izwi liphinde limlawula lithi hamba dlula shona khona lapho kunemfazwe khona wasebilisela intente zakhe ukuthi ayoqeda imfazwe zakho kwimfazwe kubani uzakukhuluma ngemfazwe KZN akho umuntu nami akho mfazwe lapho even ezamatekisi ngeke uzozibona lapho kwaze kwami isitimela uma kwesitimela lase isitimela kanti isitimela sonakele wase uphuma kwababa wase sithi masihambe isitimela sase siyahamba isitimela wase kuqhubekeka yena ngendlela ebheke enhlangakazi apho wahamba ehamba ngenyawo wahamba waze wafika walala phansi komthi. uShembe ke walawula ilizwi esebenza nzima engenamoto nje basesihamba ngemoto thi kodwa abantu abengcwele benkosi enkulu uNyazi Lwezulu nangu ngiyalezo endiyalezayo ukuthi nami ngiyazwana ngihlonipha abantu benkosi uma abasahlonipha ukuthi la soya khona uNazareth uthi uShembe mayeyibeka indaba uthi sisebancane thina baninzi abezayo kunathi masenze okuhle ngamaxesha onke bantwana benkosi. Asihloniphe umuntu omncane makamhloniphe omdala makamhloniphe omncane. Uma umdala umhloniphe omncane mase ibuyisa discipline eyibuyisa kuwe useyibuyisa double. Ake senze njalo bantwana benkosi. Ndiyabonga Nkosi bose sasizwile wonke umuntu wamkelekile abe Felo Nyazi Kina sofelo Nyazi
lo Nyazi Speaker sesilandelayo. Sizocela ubaba uXolo ne-history reflection. Baba uXolo. Molweni sanibona. Molweni sanibona. Ngicela ke ndive uba nize kulomcimbi esikuwo na. Uma ndithi uzela umntwana, nina nithi uyakhula umntwana. Mandithi uyakhula umntwana, nina nithi uzela umntwana. Nibambile. Uzela umntwana. Uyakhula umntwana. Uzela umntwana. Uyakhula umntwana. Amen. Hayi noko nikhona. Azuthetha silungu namhlanje. Azufana nalandoda eyacela ilift kumlungu. Yasithi xa ifika kule ndawo ezahla kuyo yathi decrease me here. Ithethe ba ndihlisa apha mlungu. Ithi xa isithi ngifuna uphuma ithi throw me out. Namhlanje abantwana benkosi sizobhiyozela ukuba khona kwendaba enkulu phakathi kwethu. Andizuthetha ngokuzalwa kababa mkhulu. Ngingazuthetha nokuthi ubaba mkhulu wayahamba iphindlela ukusuka eqala ukufikelwa izwi waze wayofika entabeni. Ngizoyikhala lapho sikhona ku1910. U1910 kwakuyisehlo sokuthi ubuNazarethi ngokusemthethweni bamkelwe. Kulapho ubuNazarethi uShembe wabakha wase igumbi liyaphela alakhayo lobuNazarethi. Umkhumbi use ugcwalise ngabantu uyaqala ngoku uyasuka uba uhambe. Akubanga lula ke bantwana benkosi. uShembe wathi ma efika ngoba lokuhamba komkhumbi usuka usho ukufika kobuNazarethi nokuzalwa kwethu njengoba usibona nje. Yiko sikhuluma ngokuzalwa komntwana. Ngizocela ukushintsha kancane othini nginikeze umlando ngokusheshsha ngibe sengi-eda nje nangokukhula komntwana ukusuka ku1910. uShembe wathi ma efika wafikela kubantu. Abantu bokuqala engesibabonga nje makukhona umcimbi nje. Engithi mangicabanga ngenhliziyo zabo labo bantu ngicabanga ukuthi kwakuyibantu abanesibusiso. Lesibusiso sinaso thina sobuNazarethi asiqali ukuthi siqala kubo labo bantu. Yibo labo bantu labo ikakhulu kwawo abantu abesimame nezingane ezincane. Amadoda ake athi ukukhela umkhanyo lento akhulula abantwana akhulula nomame ukuthi balandele uShembe. Bethi uyindoda akwazi ukuthi indoda ingathi ilandelele izwi likaNkuluNkulu kube khona abantu besimame ecwanga kwayo abahle njengoba bebahle abantu besimame abalandela uShembe siyabazi sonke. Uthi bathi otata abakwazi ukuthi le ndoda le ingangeni kubo. Sizoyibona njalo ukuthi ngempela ithunywe uNkulunkulu. Wacaca mhlophe ukuthi lo muntu lo wehlukile kunabanye abantu abebekhuluma izwi likaNkulunkulu. Ngoba akazile ngokwenyama, akazile ukuzoqwenga abantu nabantu besifazana. Aseyaqala amadoda ayalandela. Angazi ke namhlanje ngoba isono siyehluka.
nezilingo ziyehluka kwesisizukulwane sikuso. Uba thina singafanekiswa kanjani? Ngoba labo mama nezintombi zazi izilungisa zibe zinhle ziye phambi koShembe, kodwa kungabikho ukuthi ngakhona ukuqwengwa kuShembe. Thina bethu buhle masibulungisa sibulungiselela intombi ilungiselela umfana noma ilungiselela uNkulunkulu. Thina bafana sifuna ukuba bahle intombini noma silandelela uNkulunkulu. Nokufika kwaJesu kwaba khona isimanga sokuthi waze wakhanda igama elithi nina enibulala abaprofiti. NoShembe ube nawo amazwi anjalo athi ningabi nje okhokho benu abazenza likhuni indlebe zabo. Ngiphikelele ngokuchaza ukuthi ukufika kaNkulunkulu akubanga lula abantwana benkosi. uShembe uphikiwe nje makade ngichaza ukuthi namadoda ayemphika ngaleso sikhathi. Zimbili ke izinto ezivamise ukuphika abaprofeti. Le kwaJuda bamphika uJesu ngokusa ngoba abelungu basile. Bathi mabemphika babona ukuthi hayi lo muntu sesilethela ukukhanya lo. Sesithe ukubona sathi ukuqaqeka kancane base bethi akafe okungcono kubulala. Uyasho uJesu sebabonile uthi Jerusalem Jerusalem bengithanda ukunifukamela njengeke sikhulukazi sifukamela amantshontsho aso kodwa anivumanga. Lapha ekhaya uShembe ulethe uNkulunkulu ngenye indlela nothando kuyithi kaNkulunkulu walikhulisa ngenye indlela. Thina singabantu bomthonyama, abantu abamsinzi kuzimbilela, abalandela isintu. Silandela uNkulunkulu ngesintu. Angazi nokuthi siyakhumbula ukuthi lesi sintu leso sisekelwe kwindalo umthetho waso. Kodwa uShembe ehluphekele thina. Ngelinye ilanga wake waduka wangabona umuntu wangaziwa umuntu lapha khona. Waze wayofika kumzi wakhe ekuthiwa kuSethemba. Indawo encane lapha ekuthiwa iNqabuqili. Ngicela uzulibamba igama kuthiwa nqa buqili. Uma uthi into iyaqala nqa kusho ukuthi kulapha iqala khona nqa. Ukusho ukuthi lento ikhuluma ngokuqala kobuqili. Uzobuza ke lobuqili esikhuluma ngabo ngoba ngisalande indaba yokukhanya okwalethwa uShembe phakathi kwethu. Bathi inkosi ilanga yathi mayimfuna yamthola ubaba omkhulu ekulendawo iNqabuqili ekhasa khona esodakeni. Ngafika kulo ndawo ngabona ngisho itshe ubaba omkhulu wayiqamele kulo ehluphekele ebuza ngathi thina amaNazaretha ukuthi lento ayakhile izoqhubeka yini, ebuza uNkulunkulu futhi izoqhubeka kanjani. Imizwa ke leyo engithanda ukuyishiya nathi namhlanje nje masijabule kanje sijabulele ukuqhubeka nobuNazaretha sinegugu ngabo. Ukuthi sizibuze ukuthi lobuNazaretha siphethe ngezandla ezinjani ukuthi bukhule kanjani ngoba umnikazi wabo yamhlupha kakhulu leyo. Bathi yathi mayifika inkosi ilanga wasethi mntanami kade ngibuza uNkulunkulu ukuthi kuzokwenzekani ngobuNazaretha. Sengiyajabula manje ngoba senginikile uNkulunkulu. Esho ukuthi inkosi ilanga iyona esizoba uNkulunkulu wethu ezothatha iqhubeke nalento. Uqhubeke buye phambili ubuNazaretha. Ngishike lento awu ithi nqa buqili. Isho ukuthi nqa kokukhanya ukudaleka
noma ukuzaleka kokukhanya okwabalilanga ukuthi likhanye umhlaba wonke. Ngicela ke ukuvala ngalamazwi. Njengoba uJesu bamkhanyela bathatha ubuqili sebethi babaleka nabo bagijima nabo. Bacabanga ukuthi sebeyazi thina sisuswa phansi nolwazi. Sisuswa phansi nokuqonda. uShembe wakhela ukuthi yonke imizwa efanele umuntu umNazaretha ukuze abe umuntu ophelele ngemizwa yonke yendalo ekuyena. uShembe efika kwindawo yase-Edeni eMaritzburg ibali likaShembe lokugcina leli. Indawo yase-Edeni wakuvela ibizwa ngeEdeni. Edeni sonke siyazi lapho kusengadini yase-Edeni. uShembe wase uyayishintsha igama. Kodwa lapha kwaba khona into eyenzeka yakhombisa ukuthi iEdeni ngempela le. Kuthiwa kwakhona inyoka khona enkulu ehlathini owawuthi mawufika kuyo bathi yayihlala ethunzini elimnandi nje manje ihlezi kamnandi kanje yothunzini bantwana benkosi. Bathi wawuthi mawufika kuyo ungakhahlelanga uthi azamnandi amathunduluka akho Nkosi. Wathi hey wawuzoyikhomba. Wawuzokhomba umzono otshwala ngoba yayiza kuvukela lenyoka iqhufuze. Bathi inde kodwa umuke wayikhahlela kanjalo bathi yayisuka ubusuya gibele esihlahleni ukhe ifruit leyasendle amathunduluka uhambe uyoshaya sibebomvu isisu. Kodwa mhlazana uShembe efika kwindawo yase-Edeni bathi kumhlalo yonyoka yagcina wafike wakhomba isihlahla lapho lese yayihlala kuso lenyoka. uShembe wase ekhomba umzwa wakhe ukuthi awukhiwe khona. Ayiphindanga yabonakala inyoka. Angazi nokuthi bantwana benkosi nina sisithombe sokuthi iEdeni uShembe wayakha yaba lapha emhlabeni le kukhulunywa ngayo eBhayibhelini enenyoka phakathi elingumuntu. Kuthiwa ke uShembe wathi mayefika khona wabonakala abantu abaningi bambona kuthiwa wayephethe indwangu enkulu emhlophe lengubo esiyigqokile emhlophe. Kuthiwa yayithandele umhlaba ifana nomondlalo phezulu komondlalo wendwangu enkulu ethandele umhlaba lo wonke. Nginento engisukuma nayo ukuthi uShembe uyisimanga ngoba uyakwazi ukuyikhulisa into kodwa ingabhidliki. Njengoba sikhuluma ngokubhidlika kobuNazaretha obabukhona eJerusalem nokubhokodelwa ngomkhonto. Lapho uShembe iyakwazi ukukhula into ibambene. Isiqu sayo sikhola phakathi kwethu inokuphelela ngoba uNkulunkulu uhamba phakathi kwethu. Sinenhlanhla njalo ke bantwana benkosi engithi abukhule ubuNazaretha. Angikhohlwanga kodwa uzela umntwana yakhula umntwana nakho ke ngibonge bantwana benkosi ethi sicela ukukhula nokuphelela kaNkulunkulu ephakathi kwethu ezosibumba. Futhi bantwana benkosi sivule inhliziyo nomqondo siqhaqheke siyazi ukuthi uShembe uyakhula. uShembe ukhula kangangothi fanele ucwalinge ngisho into eshiwoyo uShembe. uShembe sesihlalweni uhlale ukusho lokuthi uyena odriver wesitimela. Umkhumbi lo kade ngikhuluma ngawo. Uma ethi into uyayishintsha fanele silandele yena. Fanele sidlinze njalo ngoShembe njengoba wadinzeka ngathi waze walala odakeni. Uma uShembe ekhuluma ngesabatha akufanele ukuthi sithi lento ethi ningabi njengokhokho benu. Singabalandeli okhokho bethu sithi kuphelele masibalandela uShembe ngalandlela wayilandelwa ngabo obaba nomkhulu. Ngoba uShembe uyakhula.
uma ekhula kwesisizukulwane simlandele ngendlela akhula ngayo. uShembe mayekhuluma ngesabatha ungathi mawuza ukuthi uShembe wayefuna ukuqondisa ngokuhamba kweinsuku ngendlela awadala ngayo ukusuka kwikhalenda. Ngingathi mangithi mina ngokuqondisa isabatha wayeqondisa ikhalenda. Uthi wena hayi uShembe akaze akhulume ngekhalenda. Cha. Akuyena uNkulunkulu lo onciphayo. Buka imibhalo yakho nokusho kwakhe. Umfundo ukuthi lo uNkulunkulu ngowendalo. Usibuyisele eqaleni engqaqili ukuthi sikhule nayo yonke imizwa. Umuntu mayikhula nemizwa yonke ephelele akalahlekelwa ngoba akagxumi. Akho stage asigxumayo. Ngizocela ke abantwana benkosi ukuthi ngehlele ngezansi. Inkosi ibuseni ukuzwile. Ngiyabingelela umphathi ohlelo, ngibingelele abavangeli befundisi nabakhokheli bonke amadoda ngelithi igama loNyazi. Ngikusinqamukile ke mina. Usinqamukile okuzalwa la eNazaretha. Ngizalwa ngumfundisi uJojisa eHarding. Ngiyikho inkulu ngifazwe wenkosi uMadzikane kaZulu, Khalmesh. Namhlanje mina enkulu yamakhosi omhlaba njengenkosi yakithi yaseNazaretha ubhombela isitimela samampondo usuku lakhe lolu la namhlanje. Ngizalele kule nkonzo ubaba wami ehlupheka kakhulu. Ehlupheka ngale nkonzo singenayo imali yokuthi senze izinwele zibemnyama. Esikolweni sibizwa kuthiwa ukhona lento kuthiwa esikoleni kuyathoshalisha uma ufika kuthiwa uShembe uqobo lakhe lona. Sasibizwa kanjalo ke thina. Sasingaziqheni ngomNazaretha. Sasesaba kodwa futhi sake siwakhunda amakhanda. Ngale nkonzo wafika uShembe lona umuntu yamchaze ngokuthi wafika kanjani kubona. Lapha ngakithi eHarding wafikela kwaMpofana. Umpofana engeyena umkhokheli ingaziwa lento kaShembe. uShembe ehla endaweni okuthiwa kusenqabeni mangicabanga mina angathi wehla enqabeni wakhuphuka ngendlela wahamba wayongena emzini okuthiwa kwaMpofana. Kuthiwa wafika ngikhuluma indaba ka1910 efika ngakithi le ndawo ethempele lekuthiwa iFoundation. Ithempele la khona iFoundation ingoba kwafika khona ubhombela isitimela samampondo. Wafika lapho umkhokheli esengumkhokheli engimakhoto omdala engazithola ingane. Umbi yakhuluma into ayenza ngakubo uShembe. Wathi uShembe nini ufuna ngenzele ebuzwa kumfundisi uMpofana. Wathi angizithola ingane baba. Wathi angizithola ingane. Wayefika lapho kukhona umuntu oyelashwa enesifombo. Isifombo eziwu3 kuthi uShembe ubhombela isitimela samampondo wasinyathela lesifombo saqhuma. Saqhuma umkhokheli wayithola ingane yentombazana. Wayithola ingane eyodwa yentombazana. Umkhokheli waseFoundation. eFoundation maNazaretha njengoba nohlanganisa 150 akuhlanganisela eFoundation. Umuntu uvela khipha 10,000 futhi abathi abafuna ukuhlanganisela sebeqedile iTemple because kwafika uNkulunkulu kwafika ubhombela ngakithi eHarding. Nalana ke sikhumbula usuku olunjalo umuntu ujabulela ngendlela amzwa ngayo uNkulunkulu. Kuthiwa esehamba ke eyalenga senzwa bethi kuthiwa afika lapho umakhothi wathi umakhothi ngibona uNkulunkulu ebephuma mekhuluma bephuma umlilo ngamakhala. Bathi abanye amakhothi unamanga bathi asike siye kuyena. Kuthiwa namakhothi embonile nayo wengazithola izingane. That was 1910 efika kwelakithi emzimkhulu. Lo makhothi wazithola izingane. Makabonga uShembe. Namhlanje bekumnandi seYunivesithi iNazaretha. Kodwa iNazaretha leli hamba kahle phambi kwaNkulunkulu. Thina sikhule sesaba. Ngayimba thina silehlaza mina. Ngayiphatha futhi ngihamba nethole lesilo phela. Ngihamba nenkosi. uShembe lo mawusiphethe kahle kwena awunakudinga. Awunawuthi akuhlanganisela 150. Uvela uyishaye wedwa imali.
umzika baba nje basizilana nje sazofunda khona nabantu abaseStellenbosch University hayi labo bafana banemali eningi asishayeni imali Manazaretha sube namhlanje mina ngiso happy mina ngifike khona uShimali uxolo kuphela la kule ndawo umuntu afika nembomi la yimina kafika lezibombi sidinga abashayi izibombi ngifike khona uShimali uxolo njengibaseningaka nje njengonke amanazare Tamagabe munye onake wonke amanazare etama awona wonke amanazare tamagabe munye Shembe inkakankabi ngoba lana mina banginoxolo nginoxolo sibabili sibiza noNkulunkulu Manazaretha seCape Town sihlangana sibe kubumba ngasemene ipheli ngaba uShembeze lana akhanganele belibumba ngiyayithanda mina lento ngibizele lana ngiyamthanda Manazaretha seCape Town phambili ngoNyazi Lwezulu phambili ngophamela phambili Manazaretha siphathe kahle into kukhona nezintombi hayibo thina sasithuka esikolweni sithukela lo Shembe kodwa zange sinyakaze kuyena namandla kumnandanga ngicela nginganyakazi liso umuntu ngihlale ngibambelele njengase ngibambelele asingalwini Manazaretha sesibanika ngakampembu ashani sisebenzele uNkulunkulu sibele ibumba singaphikisani nento esho ngishembe futhi phasapha ukwazi into engashongo ngishembe wathi bazi kona ukuthi wona uyona basa be careful ukwazi into ethandwa wena ngiyabonga usuku lomhlaka 10 lalungitholile nalo kuyana angiyanga Tafelkop uthanda umthandazo hayi kusho ukuthi ngiphethwe nomthandazo onomthandazo kanayi imali namanga vele nganayi imali uNkulunkulu akasithande Manazaretha seCape Town ngiyabonga sengithathe isikhathi esikhulu kakhulu ngikhuluma kakhulu umthetho wami usingamkile zonke izinto Ngibingelele abagcotshwa bonke ushumayela abakhokheli obaba omama baleli bandla maphethelweni awo lomcimbi ngizoke ngidlule nje endaweni encane njengoba sekuyo maphethelweni imeeting yamazinyo ngabe ingena yona ayingaphazamisi ukuma kwami la kule ndawo umshumayeli lamula ke lo emvuselelweni tempeli sikhona la endaweni yase Western Cape sibungaza uMarch 10 ukufika bolo uNazaretha kulelizwe utheke lapha ngeyikhathi zo 1910 ubaba mkhulu ehamba namakhosazana etshala lento esiyiyo namhlanje kuthiwa isihlabelelo sokuqala ngoba singabantwana kodwa sayisithi uma sifuna ukuncela ulwazi lalenkolo sicela abantu abadala sihlale nabo phansi basilandihle kahle ngoba lento akumelanga iphuphe ngoba engukuphila kwethu thina Manazaretha wayihlabelela ke Manazaretha umlandwana nje omncane umlando omncane ngeke ngudonse kakhulu
kuthiwa kuthela pha ngey'khathi zabo 1913 kwase uvela isihlabelelo sesibili sibeza ubaba mkhulu. Kuhambe isikhathi mangaphosisi lapha from 1913 kuya ku 1919 eminyakeni kwaseqalwa ukuthi wafuneka kuqoshwe lezi ihlabelelo phansi kuzokwazeka ukuthi izizukulwane ngezizukulwane zikwazi ukuthi singahlabelele enye into kodwa zihlabelela amagama aqanjwa ubaba mkhulu ukuze sikwazi ukuthi siphile nawo. Kwahamba ke eManazaretha lento yatshaleka amagumbomana omhlaba ale Afrika esiphila kuyo. Wayesethi umqambo waleli bandla umseko waleli bandla kuyawuthi makufika lesi sikhathi sikahlaka 10 kuMashi sizilungiselele kube usuku lwethu lokujabula sijabulela ukuzalwa kobuNazaretha. Yingakho ke nisibona nje sihlangene kanjena namhlanje sizobungaza lelo suku. Ngicela ke ukuthi ke wonke umuntu okhona la oyisihambeli sikude kakhulu la esikhona sise Western Cape. Siyafisa ukuthi mhlawumbe uma uNkulunkulu esinikela amandla sihlale sokubika la khona uShembe ubaba uNyazi Lwezulu. Kodwa ngokuvunyelwa ukuthi hayi njengoba sikude sigcinene komhlaba sivinjwe eRobben Island ukuthi siyofika phesheya singalibongaza lolu suku sikanye nezingane zesikole la obaba abasebenza abagcotshwa bethu bonke. Ngizofakazela le ndaba ukuthi uNkulunkulu ufuna lo buNazaretha abani kule ndawo yase Western Cape kulonyaka odlule bengisemze mkhulu ngingena nabafundisi ngaphakathi. Uthi ku inkosi yamakhosi uguqabadela othandaza kwenzeke uthi Shumayeli ngicela ukuthi uhambe eCape Town ekhuluma kimi engakhulumi ngokuphathisa abafundisi namakhosi asemampondweni ayikhona nginikwa lokukhuluma uNkulunkulu engiphathisa umphako wamaNazaretha akhona wonke la eWestern Cape. Wathi fika ubatshele Mshumayeli ukuthi ngithe abangakhele ngiyawudinga lo yamuzi. Wayesethi uphinde futhi ubatshele Mshumayeli ukuthi bangaxabani mabathandane ngoba ngifuna kube mhlophe zonke leza ndaba. Amen. Manje ke sonke njengoba sine duty ukuthi lokho kuNazaretha sephathe kahle futhi sibudlulise kahle ebantwini abangabazi. Ngoba uNkulunkulu ngumlomo ongathethe imanga useshilo wathi lokho kuNazaretha ufuna ukuthi kube mhlophe indaba zaseCape Town. Kuzokwenza njengoba uShembe shilo futhi ngeke kwenzeke ngenye indlela. Ngamafushane nje ngicela ukubonga wonke umuntu othe waphumelela wazothamela lo mcimbi. Sakwazi futhi ukuthi nale ndawo esikuyo siyakhumbula ukuthi ubaba uke wafika kule minyaka edlule ezohlaba isoyi la endaweni yaseTilfontein eMamasbury. Lesikuyo njengamanje ngoba uNkulunkulu uzotshala ubuNazaretha ukuthi lelizwe laseKapa liphile. Sengeke ngambona ke umuntu ephila phambi kwami ongena nomuntu omnyama kwaba kwangena umlungu la
wanyuka esuka lapha egate wathi mayifika lapha la phansi kwesihlahla lengakabiki ithempeli wafika wacela unkosikazi wakhe wathi ngizocela ukuthi wayezwe ngoba uzubona ukuthi uNkulunkulu kaShembe kudiphu kanjani asimazi wayezwe ngobani ukuthi uShembe uzobe efikile eKapa kodwa sabona umlungu efika la izocelela umyeni wakhe wathi umyeni wakhe usedla ngamapayipe esibhedlela ucela ukuthi uShembe amsindise aphelanga nesikhathi esingakanani uShembe ezobona le ndawo wayise eyabuya lo mlungu babe sezohlaba isoyi ayibuya lo mlungu ubuya uhamba nendoda emhlophe ayibambe ngengalo iyadondolozela iza khona la futhi Shembe ayemkhona ezobona le ndawo wathi mayifika lapha yafika le ndoda yaguqa wafike nalo nkosikazi waguqa wafika wazobonga wathi uzobonga nangomyeni wakhe usesindile isayini enkulu leyo ukuthi zonke izizwe ziyakumbona isayini enkulu leyo yokuthi uShembe ungumlomo ongathethi manga isayini enkulu leyo ukuthi njengoba sila sonke ngezwe likaShembe siyosinda ngicela ke ukuthi maNazaretha ngiyigoqe ngicela ukubonga ngibonga angipheli umcimbi esihlangene ngawo la kaMarch 10 ube short notice kakhulu abanye bethu abekho la ngikhuluma mina ngama university akhona wonke around Western Cape UCT UWC CPUT Stellenbosch bakhona bangekho la ngisho nasemakhaya bakhona abahlele emakhaya ngenxa ukuthi sewulungise nge-short notice kodwa undlela ndakabulali kwabamkhonzayo mangisho njalo ngichaza ukuthi le ndaba kaShembe kancane eWestern Cape iyavuthwa ngoba umnikazi wayo uyivumile ukuthi itshaleke eCape Town ngicela ukuthi kulonyaka ozayo ningadini obangcwele siphinde futhi siqoqane kanje sibe nothando nezipho futhi zibe ningi sizoorganize kahle abakhokheli abashumayeli abavangeli sizoorganize kahle yonke lento siyilule ibende ibenhle ibe mnandi nakanjalo nevenue kuyoboniswana ukuthi mhlambe kuyoba kuphi ngesikhathi esilandelayo kodwa okukhulu kakhulu u-exchange kwezipho lokho ku-implanta uthando kumuntu nomuntu osuke khona oleNazaretha amen so beshumayela lokho okukhulunywa inkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu ukuthi wonke umNazaretha masithandane ngicela ukubonga namkelekile nonke bangcwele ukudla kukhona iziphuzo ikhona ngicela nithi nifile nje at home yonke into ikhona sidle bangcwele sensenwabele lolusuku sile-enjoye ngicela ukuthi ngigcine lapho ngiyabonga kini nonke inkosi busene kuzwini amen.